Amen. Isihloko sanamhla sithi ubungcwele nokusindiswa kunezimo ezingafani. Incwadi kaLevi 20:26. Zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba mina nginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. Inkolo enoNkulunkulu oyedwa uJehova yafikela esizweni samaHebheru emva kokuba uJehova esikhulule eGibhithe kuFaro. Njengoba le ncwadi esiyifundile isho, wathi uJehova abahlala abantu bengcwele. Lokho kusho ukuthi abahlale beyisizwe esinamathele kuJehova ngokugcina umthetho wakhe. Ukuba ngcwele ukuhamba ngokwezimiso zikaJehova, okungukugcina umthetho kaJehova. Leli gama lalisebenza kakhulu enkolweni kaMoshe. Yikho nje silithola kakhulu kwi-Old Testament. Ngo-78 yamaRoma asinqoba isizwe samaHebheru. Kwase kuthi ngo-325 AD kwaba nombuso wamaRoma owaba nemithetho eyayichitha inkolo yamaHebheru. Akuchithwanga kuphela inkolo, kodwa namagama asenkolweni yamaHebheru ayichithwa bese emelwa ngamagama asenkolweni noma amukelekile enkolweni yobuKristu. Nankambalwa aqedwa. Igama lamaNazarenes noma amaNazaretha laqedwa. Kwase kuba ngamaChristians. Bheka Izenzo 24:5. Isabatha laqedwa. Kwase kuba khona isonto. IPhasika laqedwa. Kwase kuba ama-Easters namanye amaningi. Negama elithi ubungcwele laqedwa. Kwase kukhulunywa ngokusindiswa. Inkinga enginayo ngokusindiswa ukuthi ligama elisebenza kakhulu enkolweni yobuKristu, kodwa angilazi ukuthi lisho ukuthini, ngoba nabasebenzisayo angaze ngibezwe belichaza.
ngisafunda e-high school eDlangezwa ngajoyina i-Student Christian Movement, i-SCM. Ngaze ngagcina ngingusihlalo wayo. Bonke abangani bami kwakungabantwana abasindisiwe ngaphandle kwami engangasindisiwe. Umngani wami omkhulu nowayesindisiwe kwakunguDerek Sibisi, owagcina engumfundisi ebandleni elaziwa ngokuthi kwasiza abantu liyasteke. Lo mfana wayengikhonzile kakhulu. Ngelinye ilanga lo mfana uthi kimi, Mbanza, wena unokukholo okujule kakhulu kunathi sonke, kodwa usekusele ukuthi usindiswe. Ngase ngimbuza ngithi umuntu usindiswa kanjani? Wayesethi hayi kulula, uvele uye phambili enkonzweni bese umemezela ukuthi usungosindisiwe. Ngathi kodwa ngayicabanga lento ekhulunywa ngumngani wami ukuthi kanti ichaza ngokuthi usukume nje utshela abantu ukuthi usindisiwe, ngalokho-ke ususindisiwe. UShembe-ke esihlabelelweni sakhe uthi sisindisiwe thina amaNazaretha sonke. Sohlabelela sibatshela sithi sisindisiwe. Kodwa noma ngokuhlabelela kungezwakala sengathi yilokhu ukuthi yikho lokhu okwakusho uSibisi, kodwa akunjalo. Akulona usiko lwamaNazaretha ukuthi aqhoshe ngokuthi usindisiwe, ngoba lolo ulimi alukho enkolweni kaMoshe, okuyiyona nkonzo thina amaNazaretha esilandelayo. Ebandleni lamaNazaretha sikhuluma ngobungcwele, ukuthi umuntu akabe ngcwele. Ukuba ngcwele ukuphila impilo yasezulwini, impilo yomuntu ongenasono. Ngiyazi safundiswa ukuthi akakho umuntu ongenasono. Nawe ungazenza ukuba ungabi naso isono, ngoba isono isenzo esiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Uthi-ke uShembe kunumber 5 wale ngoma, sisindisiwe thina amaNazaretha sonke, sophuza kulelo lasentabeni yaseSinayi. Uma uShembe ethi sophuza kulelo lasentabeni yaseSinayi, uchaza ukuthi sophiliswa imithetho kaMoshe owayemukela entabeni yaseSinayi. Ngiphilile namaKristu iminyaka eminingi, ngiya nasezinkonzweni zabo, kodwa angaze ngizwe umKristu ekhuluma ngemithetho esayemukela entabeni yaseSinayi. Imfundiso enjalo ayikho enkolweni yobuKristu. Kodwa ngoba ibandla lamaNazaretha inkolo yalo yembethwe imithetho kaJehova, igama likaMoshe nelentaba iSinayi lihlale lisolimini lwayo. NgokobuNazaretha uma sithi sisindisiwe, sisuke sichaza ukuthi singcwele,
siphila impilo yokuhlala endlini kaJehova yonke impilo yethu. Asizenzi izono, singaba ngcwele. Njengoba ngishilo, angazi ukuthi uma amaKristu ethu asindisiwe asuke esho ukuthini. Bayaye bethi sebehlukene nezono. Kodwa ke angazi ukuthi umuntu ongaligcini isabatha odla ingulube usuke ehlukene nesono kanjani. Isono ukungawugcini umthetho kaNkulunkulu. Awukwazi-ke ukuzikhethela ukuthi imuphi umthetho kaNkulunkulu ozowugcina nongazukuwugcina. Ngidlula-ke lapho. Lesonto eledlule ngike ngezwa enye insizwa ethi ngiyakwazwane nengicabanga ukuthi iyinyanga noma iyisangoma ekhulume into engithinte kakhulu. Le nsizwa ithi umlaphi wendabuko akasonti, isangoma asisonti. Kumanje kunomhlangano omkhulu eThekwini. Lo mhlangano ubumhla 20 November 2025. Ubizwe yi-South African Church Defenders. Abavikeli besonto bazobhunga bahlangane ukuthi abantu ongafanele babe sesontweni okumele bebe sezigodlweni nasezindumbeni bakhishwa kanjani esontweni. Lezi izinto ezibaphazamisayo. Mina nawe ngenxa yokuthi sinemoya le engangeni esontweni, imimoya yendabuko, imimoya yemvelo, ithi-ke lento thina asihambe siyohlala le emahlathini simbe imithi, asihambe siye le ezimpuphumeni, asihambe siye le ezintabeni siyophakamisa izinto esisiphakamisayo. Asingasuke ezintabeni nasemahlathini nasezindumbeni siyophazamisa abantu emasontweni ngoba siqhakambisa ukuthula. Manje ngoba siphazamisa ukuthula manje kubantu abasebenza ngomoya ongcwele. Abadinge mandawo namandiki. Laba bantu abalapha emasontweni bazidingela nje umoya ongcwele kuphela. Manje uGaliki awungazami ukuzompintsha eqolweni. Uma umthetho wokusonda uthi umuntu osebenzisa idlozi nobhula imihlola akangasondeli esontweni, konke lokho kuyisinengi soNkulunkulu, angisiboni-ke isidingo sokuthi umuntu aqinise ikhanda aphoqe kuze kubanjwe imihlangano impela, kubanjelwe abelaphi bendabuko ukuthi bafunani esontweni. Musani ukuzophazamisa abafundisi. Abantu abasebenza esontweni abafundisi nabazalwane, ibandla nabazalwane. Uma ufuna ukuzinikela esontweni ayigezeke imimoya yamanziki namandawo, amakhosi othokoza iphume phezulu komzimba womuntu kanye nezithupha, bese kusala umoya owodwa, lo okuthiwa umoya ongcwele kuphela. Iyona ndlela yokuthi wamukeleke esontweni, ngoba uma kuzongena izinyanga
nizosuka ningene nezinyamazana, ningene nezintelezi, lokho ongafunakali esontweni. Amanzi angcwele kuphela asebenza esontweni, i-holy water. Nizothi nisuka nibe nifuna ukukhokhisa abantu, nifuna ama-one-on-one esontweni, nifune ama-consultation, nihlole emasontweni, nifune yonke lento, nani, niqhube ukuthi nina niyabethela emasontweni, lokho ongasebenzi emasontweni. Manje siyacela ukuthi asihloniphe abafundisi nabantu abasindisiwe nenkolo yabo ethinta ukusindiswa nokwamukela inkosi uJesu. Abalaphi bendabuko abaqhubeke benze lokho ababizelwe khona, nalapho okuwumsebenzi obagulisayo ukulapha abantu nesimo senu sendabuko. Amahlathi amangaka engabe nigawula imithi, nimbe izimpande, nilapha abantu abagulayo, niphilisa abantu, nifuna uzophazamisa abafundisi emasontweni. Kuze kubanjwe nje imihlangano emikhulu, kubanjelwa abantu abadunyelwa amakhaya, abangazi nokuthi bayini, angeke sikwazi ukuthi sibe amakhombo. Hey bafowethu, siyacela ukuthi abantu bahlale ezikhundleni zabo. Abantu abadinge all in one la. Isangoma, inyanga, umfundisi, ngumfundisi, udokotela, udokotela. Abantu abangalokhu bezama ukuzenza ama-all in one la. Phumani emasontweni, amen. Angazi ukuthi nhloboni yesangoma lesi. Angaze muzwe umuntu okwaziyo lwami alisona isangoma, angazi ngambile kuqala. Mina ngikufundile lento, ngiyazi le mina ngiqala ukuyizwa ngani ngoba anifundi. Inkinga yenza angifundi. Okwanamuhla angiqondile ukuphawula kakhulu ngale nkulumo kaMangethe. Ngaphandle kokuthi mina ngiyabonga kakhulu kuMangethe ngale nkulumo yakho ebonisa ukujula kangaka komuntu oyaye athathwe ngokuthi akalutho. Ayikho into engihlukumeza njengokuthi amaNazaretha azi kahle ukuthi umthetho wobuNazaretha uyenqaba ukuba sihlanganise nezangoma. Uthole sekunaManazaretha athwasayo aze abe nogobela. Uma umuntu oyisangoma ethandwe uNkulunkulu wangenwa ngumoya ongcwele, uyakushiya ubungoma aphendule akhona njengoba uMangethe ngesikhathi somprofethi kwakunesangoma sawaNkwanyana eNdebele endulile esasaziwa yonke indawo ngamandla aso okuvula nokwelapha. Kwaunomfana owalethwa kuso egula kakhulu, kodwa lesangoma lomfana savele samgaxa ehlombe, sahamba naye sayofika eThembalinde kwaMthetho eduze kwasedolobha. Sathi sifika eThembalinde okwakungumuzi kaShembe, safike sahlala ngaphandle lokhu sibonga noma sibonga.
akwazeka ukuthi kwenze njani. uShembe waphuma endlini waya kuso, wathi uma eqhamuka asabhonga kakhulu sizibhukuza phansi. Ubaba mkhulu wabe esethi afunwe ubisi oluningi lulethwe kuye. Lwathi uma selifikile ubisi, wavele uShembe lesangoma wasigeza yena ngalolu bisi. Eseqedile wathi asithathe siswe emanzini sobhadadiswa. Nempela lesangoma sabhadadiswa. Kuthe sesibuyiswa kubaba mkhulu wabe esethi wena awuseyiso isangoma, kodwa usungumshumayeli wami. Ungabe usawuphatha ubuthi, uyosindisa abantu ngomoya ongcwele. Lesangoma sathi sifika emzini waso kwaNkwanyana eMbulinde, sabe sesingumNazaretha, sesingumshumayeli eMbulinde. Lo mfana esasifike naye waphila khona lapho. Sesingumshumayeli saba namandla ayisimangaliso okuthandazela abantu baphila, kodwa umoya wobungoma ungasekho kuso. EsengumNazaretha uNkwanyana wayelikhehla elisina kakhulu, lisina namakhehla kwamjaka, lisina nobaba mkhulu. Umshumayeli uNkwanyana esegula wayaleza ukuthi uma esedlula emhlabeni ebekwe ethuneni, kodwa bengaligqili ithuna lakhe, ngoba lizothutha abantu basezulwini. Nempela umshumayeli uNkwanyana eseshonile, wathatha isidumbu sakhe wayobekwa ethuneni elaselimbiwe. Abantu basebema kude bebheka okuzokwenzeka. Kwavele kwehla inhlabathi ekade imbiwa, yaligqiba ithuna, abantu bebuka, kodwa bengababoni abantu abaligqibayo lelithuna. Kwaba isimangaliso esenzeka phambi kwabantu. Lo mshumayeli uNkwanyana kwakunguyise abakhokheli abathathu, ababili ababengamawele, baziwa ngokuthi iwele elimnyama newele elibomvu. Ngoba nabawaziyo bamawele, ngoba yize zonke izingane zikaNkwanyana zazimnyama, kodwa leli wele elinye lalibomvu. Sokwesixoxo ingabalanga. Umkhokheli uMamkwanyana wangibizela emzini wakhe ngaphambi kokuba edlule emhlabeni, wazongixoxela zonke izindaba ezimangaliso zikayise. Wayesethi lezi zindaba nezibhale phansi ukuze zibe ngumlando kaShembe ongapheli. Le ndaba-ke ngiyayifina ngoba bengiqonde kakhulu ngayo, ngoba bengaqondile kakhulu ngayo, ngobuye ngiyikhulume kahle ngayo. Amen.
Enkonzweni edlule ngikhulume kabanzi ngempikiswano noma ngezimpikiswana ezihlale ziba khona ngokuthi kufanele yini sigcine umthetho kaNkulunkulu njengoba ubhaliwe eBhayibhelini. Ngathi uJehova ukubeke ngokusobala ku-Exodus 20:3 ukuthi uma uthatha isifungo sokukholwa kuye akumele ube nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu onguJehova. Kuyisa 43 verse 10 to 11 uJehova uthi kuhle ukuthi nguye yedwa. uJehova usho kahle ukuthi nguye yedwa obizwa ngoNkulunkulu. Usho kahle uJehova ukuthi nguye yedwa obizwa ngoNkulunkulu. Kusho yena. Ngaphambi nangemva kwakhe akaze abe khona uNkulunkulu. Ngakho umuntu othi kukhona omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova usuke eyichitha imfundiso kaJehova ethi nguye yedwa obizwa ngoNkulunkulu. Umuntu othi khona omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova usuke engayikho thina esiyikho. Ngoba uJehova usho yena ukuthi uye yedwa uNkulunkulu. So uma usuthi khona omunye uNkulunkulu usuyamphikisa uJehova. Ngakho-ke uma uphikisa uJehova awusilona ikhola likaJehova. Kwizenzo 12 verse 21 to 23 ingilosi kaJehova yambulala uHerodi ngoba abantu bethe uNkulunkulu. Akushongo yena ukuthi uNkulunkulu, kodwa kwahla abantu, kepha ingilosi yabulala lo osedunyiswa njengoNkulunkulu. Lithi-ke izwi ngokuba engamnikanga uNkulunkulu udumo wafa wadliwa zimpethu khona lapho. Uyahusha kuJohane 17 verse 2 to 5 uthi njengokuba indodana uyiphe amandla phezu kwabantu bonke ukuze bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade lokhu ukuba bazi wena wedwa uNkulunkulu oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Nami uJesu uthi uthi abantu abazi uNkulunkulu yedwa othume mina Jesu Kristu. Ngiwufezile umsebenzi ongithume wona ukuba ngiwenze. Manje ngikhazimulise wena Baba. Kusho Jesu ekhuluma noNkulunkulu. Ziningi izinkulumo zikaYeshua lapho echaza ukuthi yena uyisithunywa sikaNkulunkulu. uJohane 5 verse 43 to 44 uyaphinda uYeshua uthi ngize egameni likaBaba kepha aningibikeli. Kodwa uma kuza omunye ezizela egameni lakhe lowo ngiyamemukela. Pho ningakholwa kanjani nisadumisana nodwa?
ningalifuni udumo oluvela kuNkulunkulu okunguye yedwa na. Kusho uYeshua. Bakuthatha abantu uthi uYeshua wathi uyena uNkulunkulu. Angazi ukuthi yini abantu abayifunayo. Ngoba ngokusobala labo abathi uJesu uNkulunkulu noma ulingana noNkulunkulu abasho yena lo Yeshua owabekezelwa ingilosi wazalwa nguMaria noJoseph, kodwa basho omunye uJesu lo okanye nabo, ngoba labo baphikisa inkulumo ekhulunywa nguNkulunkulu nefakazelwa nguyena uYeshua ephambi kwabo. Basungule inkolo yabo yepolitheism, okusho ukuthi inkolo enonkulunkulu abaningi, kodwa becashe ngegama likaJesu wasezulwini. Ukhona uJesu noma uYeshua wasezulwini, kodwa futhi ukhona uJesu wasemhlabeni. Ukhona uShembe wasezulwini, ukhona futhi uShembe wasemhlabeni owakhiwe ngabantu. uJesu noShembe basezulwini basifundisa ngesystem yokukholwa enoNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba, onguJehova. Bese kuthi uJesu noShembe abakhiwe ngabantu basifundise nge-religious system enoNkulunkulu abaningi, abafana neHinduism kanye neBuddhism. Angazi mina ngithi-ke iNazareth Church of God iyazikhipha kulezi zinkolo ezifana namaNazaretha aholwa ngamadodana akwaShembe kanye nalamaKrestu kaConstantine, ngoba lezi zinkolo zine-system of faith ebizwa ngokuthi i-polytheism, kodwa zicashe ngaphansi kwenkolo kaYeshua nekaShembe, inkolo enoNkulunkulu oyedwa okuyi-monotheism. Inkolo ehlanganisa nayo i-Islam, ngoba bayinkolo enoNkulunkulu oyedwa ngolimi lwabo abambiza ngo-Allah, bese kuba ngumprofethi ka-Allah, umprofethi Muhammad. So thina in terms of a system of religion sihlangana nama-Muslims, ngoba nama-Muslims akholwa kuNkulunkulu oyedwa ongu-Allah, bese Muhammad bembiza ngumprofethi. Nathi sikholwa kuNkulunkulu oyedwa onguYahweh, uShembe simbiza ngumprofethi. Akudingi ukuthi ulokhu uphikisana nalaba bantu abamhlubukile uJehova, kodwa ngobuqili abalokhu bethi balandela uJesu nalamaNazaretha alokhu ethi angaphansi kwaShembe umprofethi, kodwa beyinkolo yomdabu ekhonza amadlozi nezangoma. Kuyistrategy esidala nesaziwayo ukuthi uma ufuna ukuyiqeda i-organization
noma ngeyani ubocala ungene ngaphakathi kwayo uzenze ohamba nakho bese bonke abakukho ukuhlikiza usungaphakathi. Inkolo kaConstantine yenze njalo uma iqeda inkolo yamaHeberu baqale bazenza inkolo eyodwa neMosaic faith base iMosaic faith sebeyichitha ngegama lamaCreeds sebengaphakathi. AmaKrestu esahlangene namaNazaretha, AmaKrestu kaConstantine balichitha igama ngama-canons isabatha, balichitha isabatha ngoba liyisivumelwano sikaJehova namaHeberu. I-Council of Laodicea eyaba ngo-4th century okungu-Canon 29 ifundeka kanje: Christians must not guys by resting on the Sabbath. You must work on the day, rather honoring the Lord's day, which is Sunday. Kubhalwe kanjalo. So kodwa manje masebesha basayikhothi lento. Sebethi hayi isabatha sichitha ngoba kanje lathi uJesu kanje. Kodwa besho kune canon number 29 yamaKrestu ethi akangasebenzi ngesabatha elingahlangene noJesu. Kodwa namhlanje imfundiso noma intshumayelo ithi hayi salichitha isabatha ngoba lichitha uJesu kanjena. A lie, a blue lie. Ngijwayele ukuzwa amanye amaKrestu ehlasela ama-Seventh Day Adventists bethi libandla le-beast system. Angazi lutho olutheni nge-Seventh Day Adventists, kodwa engikwaziyo ukuthi cishe yilo lodwa enkolweni yobuKrestu ibandla elilandela umthetho kaNkulunkulu ngokugcina isabatha nokuthi leli bandla lingadilibali izinhlamba ezivela kwamanye amaKrestu ngala. NoSister Celestial uhlale ethulwa nathi maNazaretha kaNkulunkulu, amaNazaretha akwashando aphile ngokusikhulu. So it's not new. Ngoba ama-Seventh Day Adventists angaze ngaba nazo ezinye izona, kodwa iqiniso ukuthi kubona bayazama ukugcina isabatha lezinto eziningi ey'ngahlangene nenkolo. Ngisho ama-Easter abawalandeli, okhisimusi abawalandeli, kodwa ngihlale ngifunda lapha ngithola befundwa ngamanye amaKrestu ikakhulukazi kuleli babathukelayo. Kwabathiwa ngoba balandela umthetho kaNkulunkulu njengoba noSister Celestial benza kanjalo, njengoba nathi besihlale besithuka. Kodwa ngeke sivume ukulahliswa nguSathane ukukholwa. Noma asithuka noma benenzani kodwa sizokusuka kulento nje. Kanjalo kumaNazaretha ukuze baqede ngenkolo yomprofeti babamkhulu bathe sebengaphakathi base beyichitha yonke inqubo yokukholwa
esasifundiswe nguShembe. Oyilandelayo uyaye athuke kuthiwe uyiphelile. Ngoba kuyasibakhulu. Yini ongaphilisana ngayo ngoYeshua ngoba uYeshua usichaze kahle ukuthi isithunywa sikaJehova. OnguNkulunkulu oyedwa. Sonke siyazi ukuthi uNkulunkulu omthathwe munye i-religious system yaseBhabhiloni. Manje thina bandla likaJehova elisuselwa entabeni yaseSinayi sihlanganaphi nezinkolo ezinenqubo yokukholwa kwaseBhabhiloni. Ebandleni lamaNazaretha-ke khona kubi kakhulu ngoba uShembe wakwenza kwaba isisekelo saleli bandla ukuthi sikholwe kuNkulunkulu onguJehova kuphela. Kuyo yonke imithandazo yakhe ubhale ukuthi bandla likamenzi wezulu nomhlaba, ukuthi bandla likamenzi wezulu nomhlaba. Uvesi 2 womthandazo weSabatha uShembe uthi mesabeni uJehova zulwana ngezilwane, nigcine imithetho yakho onilobela yona uJehova inceke yakho uMose, ukuze kudumisa kwenu ukwamukeleke kuThixo Inkosi. Ibandla lamaNazaretha ngokwezimfundo zomprofethi likholwa uNkulunkulu oyedwa, uJehova. Uma emva kwakhe sekunabaholi abalikhiphayo leli bandla endleleni kaJehova, umprofethi akanacala kulokhu okunguhlubuka kwabo. Yikho kungebekwe, yikho kungububeke kwacaca, engibeke kwacaca kwentshumayelo edlule ukuthi njengamaNazaretha kaNkulunkulu siyasiqhelelanisa kulamaNazaretha akwaShembe. Kwakumhla ka-4 kuJanuwari 2010 ekuseni, mhla sibona sekunengilosi phambili yabe isithi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga. Very specific. Uthi phuma ebandleni lasebukhweni bese umakhela ibandla kulo ozofundisa ukuthi uJehova ukhonzekile. Angifuni ukuqamba amanga ngithi khona into eyake ukuthi ibandla lasebukhweni libi noma kunjani, ayizange. Kodwa yathi nje phuma. Kuyimandate engayemukela ezulwini ukuthi ngifundise bonke abantu ngaloNkulunkulu wethu owafika namuhla. Abantu abangamemukeli uJehova abacacise kahle lokho, bengabaphakathi kwethu kanti bazi impisi ezembethe izikhulu zezi. Ubungcwele buqala buqala ubungcwele buqala ubungcwele buqala buqala ubungcwele buqala ubungcwele buyasekela
Ukungcwele kuyasetshenzela, konke kuyasetshenzela, ukungcwele kuyasetshenzela, okuzungeni ezulwini, ukungcwele kuyasetshenzela. Oh,